Bona into ofuna abe nenza ufuna abe nilanda iqhawe phesheya kungaze konakala. Uphide ubhilitile laphana. Useze waphumela obala kwathi akazi ngobukhuzane ephesheya. Yabo. Kanti la kuseneyinkinga ezikhona bafethu kusenenxushunxushu. Usiqiniseke usanda ukuthi ngisazogonyuluka ngiqedile. Ngisazogonyuluka ngalabaculi abawu5 abayifihlile ukuthi bayizitabane la kumaskandi. 5 artists abayizitabane. Qhubekani nengithuke bafana test me ngizongibona kahle. angithi yabo usiqiniseke usanda ukuthini. Njengamanje lalela ukuthi usiza uthini. Kodwa ngiyangizwela yini indaba kaPDD kuthi usebaqedile ngempolompolo abafana ngale pressure. We ma. Yeko ukhuzani ngoba balibe lo mntanta phesheya nje ukhuzani. Hayi bafethu ngeke nje ngicela ningasawini nje kakhulukazi amadoda ningasayi laba phesheya. Hayi kuthiwa baqediwe kuthiwa idunudunu. Awazwa baphidida uphidida abaphidida yo. Hayi bandla nginandaba nephesheya leni. Kodwa ke phela ngisho lutho it's fine. Iqhawe lizobuya mase lithanda phesheya.